Nina bakashana kaMenzi yaphuza umlaza kaMeva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlana sezantsi efundazweni zelizonke ekhona eNingizimu Afrika. Sabengelela le Black Live TV kama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika. Sikhuluma nawe ke sidinga indaba ezithinta abantu nezinto zokuthwala sizwe ukuthi ngabe kuhambe kwafikaphi ezinkingeni ababhekana nazo. Uyazi ke mase singenile ke sohlobo bekhasini lezo indaba ezifana nalezo. Asingena odabeni lwethu namhlanje sizwe ukuthi isihambeli sethu sosuku sizokhuluma ngani. Kama lami King Sicaka ngolapha kaloqa ngiyanamukela njengoba nani ningamukela nje ngenza ukuthi qhubekani subscribe and like and comment nenze yona noma yini enithanda ukuyenza la ohlelweni leli la kwi-channel yenu indlela yethu ebheke 1 million iyacaca ngiyayibona. Asikele odabeni sizwe ukuthi ngabe hamba kanjani kwenze njani kusisi wethu ofike namhlanje la ekhaya. Sabona sisi. Yebo bhuti njani? Sikhona njani? Ngiyaphila nami akufani. Ngane yakwethu ubani lona manje nalega manje nalo futhi hayi akunalutho. Hayi mina igama lami nguMbali. Yeah. NgokwaMeyi Sibongo. Okay, khula le. Ngisuka le Port Epstein kaDweshula. Okay, Dweshula. Omunye umuntu akazi kaDweshula abantu bakhona baphila kanjani? Phela umarket indawo yangakini nje abantu bayazi ukuthi hlobone indawo leya. Indawo nje esemakhaya. Esemakhaya nje indawo ethulekile ene peace. Yebo. Alright. Aqale phezulu ke usisi la khulele khona emndenini wonke nje siliyaleza lapho before singene endabeni ngoba ngiyayithanda leyo ukuthi umuntu mayefika la azethule yena ukuthi ukhule kanjani kuphi ukuze mase uxoxa istory sakho ngizokwazi ukuthi yilesi sizathu nalesi seminyangele kulento noma engekho right kodwa yengayo lokho nalokho isona sizathu ke lesinganza ukuthi senze ukuthi ngibuze umuntu ukuthi uqhamukapi sanezwa ke manje. Okay, asingene ke sizwe. Mina ekhaya ngikhule nogogo. Sure. Uma wami washona ngimncane ngimazi. Kanye nobaba ngimazi vele ke. So ugogo besiphila ngempesheni. Alright, yeah. Kuno anti besebenza emajalidini ebuye angabuyi ene amantombazana amabili. Okay. Ekade sifunda nawe esikoleni ngakhona ngasekhaya. Alright, yeah. Yebo. So impilo yona ibinzima cause besike silale siphelele ukudla uthola ukuthi noma sifonela uanti naye athi kuyabheda. So mina ke bengistruggle ngisho esikoleni. Nasekhaya sebekwenza kube umthwalo ukuthi ngiyastrugglisha ngoba laba abanye osisi bami abawu2 bebenza kahle bona. Ubustrugglisha in terms of ama-mark esikoleni ungena umuntu obright. Bengayena umuntu obright. Alright, ngiyakuthola. So sifunde kuhambe esikoleni besaziwa vele esikoleni ukuthi sixayekile thina ekhaya ngoba bekwenzeka mekusala ukudla lokho kuphakwa ezikoleni basiphakile basinike bethi sidle ekhaya. So kwahamba kwaba nobhuti ofikayo ozo donate ngecathulo zesikole. Kwenzeka lokho ufunda? Ngifunda ugrade 10 ngina 22. Alright. Yebo. So abebefika mase siyabizwa. Ngoba siyaziwa vele esikoleni ukuthi sidonsa kanzima. Kubizwa lezi ngane kwazi ukuthi azikho kahle. Okay. Yebo, sibizwe ke ekubizweni kwethu mase siyatshelwa ukuthi la kunomuntu ozodonetha ngecathulo kanje. So nani ningabanye abakhethiwe. Ukuthi nithole lezo izicathulo zesikole. Hayi shuthi ke kuba ukuthi ke lo bhuti lozo donate ke angibone angithande. So ngeke ngimusho ke igama ke. Akuthande njengomfundi? Yebo ukuthi sithandane. Hawu khona esikoleni? Yebo. Okay, yeah. Angithande lo bhuti lo uhambe ekuthenini sesigcina sesiyathandana. Nami ngenxa ngibuka isimo sami sesekhaya emuva. Ngiyabona ukuthi hayi mengase ngithanda nalo bhuti ngingaba right empilweni. Sure. Lo bhuti ke aqale ngokuthi angithengele ifoni because vele benganayo ifoni. Ngithengele ifoni kungithengelana kwakhe ifoni angivulele iaccount ukuthi ngibe nebank ukuze akwazi ukungifakela imali. Habe. Hayi. Njalo ngenyanga ubengifakela imali engango-20,000. Ha? Yebo. Yakho nje? Yami nje ukuthi ngiyiphilise nje. Hawu. Yeah. Hayi khamba ukuthenini ngigcina sengiyeka esikoleni. Ngibona le mali enkulu
ukuthi asisekho isidingo sesikole ngibe ngithola le mali kulo muntu. Hhayi futhi naye angisapotha angangigxeki ukuthi awu usiyekelani isikole ngoba usuyoqeda. Angisapothe nasekhaya uyasapotha nje mekushoda ngiyamfonela ngimtshela ukuthi hhayi kuyashoda athenge ukudla. Lo 20,000 nje owami ukuthi ngiyiphilise mina kuphela. Okunye awuhlangene nakho. Hhayi kuhamba isikhathi-ke ngibona ukuthi le mpilo yala ayisangifaneli. Sengifanele ukuthi ngiyohlala efletini. Base ngiyamtshela ubhuti ngithi hhayi ngicabanga ukuthi cela ungibhekele iflethi eThekwini. Angisathanda ukuhlala la emakhaya. Nangampela athola iflethi lalo 6,000 athi uzolikhokhela yena. Ngenyanga? Yebo. 6,000 ngenyanga. Hhayi sizonyelwe inyoni esandlelo ngaho. Hhayi kusuke lapho-ke hhayi ubhuti nangampela ngithuthe ekhaya ngize ngizohlala la efletini. Hhayi arente nangampela lo 6,000 igross uyena. Saqhubeka nalo 20 usawufaka nasekhaya siyabafakela imali yokudla. Hhayi sithandane nje kumnandi kunganayo inkinga futhi. Angenzise i-learners, angenzise i-license, angithengele imoto ukuthi ngingaxakeki nje. Ngidinga ukuya endaweni hambe ngemoto, bengidinga ukuyobabona ekhaya ngihamba ngayo le moto. Hayi bantu. Okay. Uhambe ngimtholela abantwana ababili kwakwamawele. Okay. Umfana nentombazana. Hhayi nabo abondle kahle nje. Hhayi bakhule baphile nempilo e-right emnandi yokuba rich. Bafunde ey'koleni eziphezulu. Hhayi kuthi kusuka lapho masethi yena ucabanga ukuthi avele ekhaya noma kulo nyaka kwakusaqala nje unyaka phakathi nonyaka ngoba mhlambe kwase ku-2024 ya 2024 lo nyaka wasibuya kuwona. Lo nyaka esiphuma kuwona besenza impela amalungiselelo ukuthi akwazi ukuthi angithatha ngenza umuntu wakhe nje wangampela. Hhayi nangampela-ke hhayi-ke kuhamba unyaka kanti uzovelelwe ingozi kungakafiki nje nesikhathi sokuthi angithathe. Avelelwe ingozi accident avela ashona. Sure. Hhayi meshona-ke mase ngithola ukuthi hawu lo muntu sengithandane naye iminyaka kanti unonkosikazi. Imawo sonke isikhathi wena wazi ukuthi unomuntu? Angazi ngoba bengekho la bengimfuna khona ngamtholi. Fonini noma ngithi akeze efletini ubeze ikona ukuthi behlezi spend isikhathi efletini lami. Unengane zimbili amawele kodwa wazi ukuthi unomuntu. Awukaze uye ndawo eduze ukuthi ikubo noma ikwazi. Akaze angikhombise kubo. Hhayi kube ukuthi-ke uyashona-ke angikwazi nokuyomngcwaba ngoba sengisaba ihlazo phela lokuthi ngiyobuka umfazi wakhe lapha phela. Mina angisanasikhala. Awaziwa. Angaziwa. Hhayi ngivele-ke impilo iqale-ke manje ukuba nzima. Ngibona ukuthi ngizorenta ngani manje le fletini. Akasekho umuntu ade ngiphilisa imali bengiyibhubhudla bengingaseyivi ayikho imali ezongena manje ngenyanga. Sure. Hhayi kube nosisi la ohlala efletini nje esixoxa naye. Mase yangitshela isitori sakhe athi yazi mina njengoba ngihlala efletini ngiyidayisela ngomzimba nje. Ngirenta ngayo le mali ngithi ayonamanga. Athi ngiyakutshela mina ngiyarenta la ngiphinde ngondle ekhaya. Ekhaya nje imini breadwinner. Hhayi ngithi hayi bo awungisize nami nakho ngivelelwe inkinga. Hhayi awungifake kuleli nto yakho. Hhayi nangampela usisi athi hhayi ayikho inkinga singaqala nje ukusebenza namhlanje. Ngithi hhayi okay anginankinga. Hhayi nangampela mase usisi-ke kufanele angitshele ukuthi kumele kunama-drugs athathwayo bengifuna ukwenza lento. Excuse. Hhayi nangampela-ke hawu ngiwadle lama-drugs phela nami ngiyayifuna le mali. Awani? Ama-drugs ukuthi nje angidake ngalokho ngicabanga ngenze nje yonke into efuna ukuthi yenziwe ngivume yonke into. Namahloni. Namahloni ukuthi manje menze ukuthi umuntu usabe. Yebo.
abesiza lapho-ke hayi ngiwadle lama-drugs kanti azongigulisa mengigula ngilale esibhedlela kube ukuthi ngampela ngicishe ngashona Sure. hlale nje impela iy'nyanga esibhedlela hhayi ngiphume esibhedlela ngicabanga ukuthi hey kombe ngizokwenza njani manje ngoba phela impilo nakho engathi kuqala impela ukuba nzima anginalutho hhayi kuvele-ke lapho-ke ngizama ukufuna umsebenzi ngenza ama-CV mind you angazi lutho nange-CV angikaze ngaba nayo empilweni nima ngizoqala manje hhayi ngiyenze-ke i-CV ngifake ey'ndaweni ema-restaurant ngihambe ngifaka nje ngizama hhayi ngibe nenhlanhla-ke ngibizwe esaluni le saluni yabelungu hhayi ngifike kule saluni impela hayi bathi bayangithatha ngasebenza hhayi ngisebenze kule saluni hhayi manje kunezinto yabonga nje ngiyasebenza ngiyezwa ukuthi hey nabantu abahomshelayo bakhombisana ngami kuyakhulunywa hhayi ngibona ukuthi hayi shuthi kukhulunywa ngami la njalo bengizosebenza nabantu abangenayo bakhulume ngami ama-client ayangazi abantu abangaziyo lapha abazi imumva lami ekade ngiliphila kavele nami-ke ngangiphakeme nkosi yami ngangiphakeme angamazi nje umuntu ngoba nginemali hhayi lento le ingiphathe kabuhlungu kube ukuthi eyi ngiyabona ukuthi hayi engathi ngeke ngisakwazi ukusebenza la engathi sekusebenzeka kanzima hhayi ngivele ngiyeke-ke ngivele ngiresign How? Resign khona ngoba manje ngiyinhlekisa phela nabangangazi baxoxelwa ngami ama-client athi hawu njengoba umbona nje thina simazi right hhayi manje esenje hhayi kube buhlungu kanjalo ngiphinde ngizame futhi ngifuna umsebenzi again uthole ehhotela hhayi ngisebenze ehhotela kube ukuthi vele nale mali yale hhotela ayinginelisi kumele ngikhokhe efletini yonke lento ibheke mina Same flat leli la 6,000 yebo usahlala kulona ngisahlala kulona okay phela ngithi ngiphakeme hayi ngilokhuzeke nakho sengiyasebenza la ehhotela ayangena ama-client ehhotela isikhathi esiningi-ke ngingena nabantu abaney'mali hhayi ngihehwa yila ma-client ngibona ukuthi hayi yazi sangalungiseka impilo yami ngase ngithole noma i-client elilodwa elinemali sangalungiseka impilo yami hhayi kube ukuthi hhayi ama-client ngiyawaheha ngigcina ngilala nawo ngiyawasebenzisa njalo ama-inthulusi aseyangifonela athi hayi ngiyeza lapho namhlanje hawu ngithi okay kube yimina manje ngingena erumini hhayi ngilale nabo banginikele imali banginikele imali hhayi ngibone ukuthi hhayi kuyaphusheka-ke manje impilo ngiyasebenza ngenza nemali eceleni ya impilo iyaqhala iyabonkanisa ukuthi hayi ngiza kahle hayi kuvele-ke emsebenzini shuthi lento bayibone ukuthi mina sengithandana nama-client hhayi kuthiwe ngeke ngibizwe management ngihlaliswe phansi kushiwo kuthiwa watshelwa ngama-rules ale ekhaya shuthi-ke wangahamba phezu kwawo so sacela usihambele sesiyakuxosha le ekhaya hhayi ngaxoshwa-ke ehhotela ayi kwaba nzima futhi nakhona ngizwe-ke ngesithwalo thizeni hhayi mengizwa ngalesithwalo lesi ngisibone kuyinto elula kumina engingayenza ngoba vele impilo yami manje imile mengingasithathi lesithwalo shuthi ngizohlupheka impilo yami yonke hhayi ngesithathe lesithwalo le nyanga le inginike ukhamba lolu khamba lolu ngitshela ukuthi kulolu khamba lolu ufake iy'nwele zendoda usika nje unwele engayi kakhulu engazabona sika kancane nje uzofaka phakathi awusavelele uthole nje umuntu ononwele onentshebe qedile hhayi-ke nangampela hhayi ngithi hhayi ngayenza mina le nto elula nje hhayi athi lokho nje kuphela hawu uzobe esigwila impilo yakho yonke
Ngithi mina sinamnguza yithi akho mnguza. Wena udila nonwele nje lo muntu wesilisa. Yeah. Hayi nangampela hayi ngiqale ngiphile-ke le mpilo yonwele. Thola ukuthi mhlambe nabantu bami nje abawu-5. Mhlambe ngiyazi ukuthi mefikile ngizomupha lo 10,000. Vele ngiyazi mina ukuthi ngiyagaina ngaye emelele, ngimsika unwele ngilifaka ukhambeni. Ngenza imali. Hayi ihambe ngiphile nje ngiphila kamnandi-ke nje ku-right. Hayi kushintshe-ke manje lento yokuhamba. Luthi-ke manje ukuhamba lufuna umunwe noma ucicane. Umuntu like umuntu. Umuntu noma ucicane okukodwa. Hawu. Hayi kuvele kube nzima-ke manje ukuthi ngoba kwakuthiwa unwele. Manje sekuwumunwe noma ucicane. Qale ngiyicabange lento ukuthi ngizokwazi nokuyimela. Hayi ngibona ukuthi mengingayenzi ngizophelelwa kulo mbuso engikuwona. Hayi ngicabanga isu lokuthi ngizoyenza kanjani lento. Ngiqasha abafana abawu2 ngitargethe indawo zokuphuza. Uthi mengendaweni yokuphuza ngabona nje ubhuti ehleli yedwa noma bebabili ngiyohlala nabo ngiyafika ngiba offerisha bathengela noma yini abayifunayo. Sure. Mase ngiba nama-drug ukuthi ngikwazi ukuthi ngibafakele something esiphuzweni sabo. Bame bephuza la umuntu uzobadrageka angakhumbuli. Mase mina ngiyamthatha nalabafana. Siyamkwazi ukuthi ngimnqume lo munwe lo ufunakalayo phinde ngiyofaka ukhambeni. Hayi Tsumani ya. Hayi ngiphile-ke le mpilo yomunwe. Kuthi nje ngelinye ilanga ngilele. Hayi engivuka ngibuka kulolu khamba. Hawu kwase kunezilwane manje engathi ziyakhotha kulolu khamba lolu. Angisazi-ke manje ukuthi kwenzakalani. Sure. Hayi ingixake lento le. Hayi ngifonele lenyanga le. Ngiyibuza ukuthi hawu kathi ngisavika iminwe manje nakho sekunezilwane endlini zenziwa yini. Mase yasho wena ukuthi hayi kuyashintsha-ke manje. Sekuzofunakala umuntu uqobo lwakhe. Athi-ke manje asadingi imunwe, asadingi lutho. Lezi zilwane njengoba zilapho seyifuna umuntu. Siqu somuntu straight. Siqu somuntu-ke manje otherwise izolimaza wena. Njoba ihleli nawe lapho. Hayi ngithi mina uyangibhedela lo. Ngizame ngiqhubeke nalento ade ngiyenza yomuntu. Yeah. Ngithi ngiyafaka umuntu ngibona ukuthi hayi akusasebenzi-ke manje. Skisi ngibone kahle ukuthi hayi akusasebenzi. Hayi manje lezi zilwane hayi ziyangihlupha. Zingithwalisa kanzima. Angisazi-ke manje wenze njani kahle kahle ngidinga usizo nje lwesithwala esitsha. Ngoba manje ngeke ngize ngikwazi ukubuyela empilweni yokuhlupheka. Wow. Ngiyobuyela eDustin ngiphila kamnandi ngeke. Uthi leso naso sesexaka ngokuthi izilwane seziningi endlini. Kuthiwa sazo-upgrade sifuna umuntu straight okushonile. Yebo. Uzofala ubulala abantu. Amen. But uthi wena ufuna ukuke ukuthwala, ufuna ukushintsha isithwala. Yebo. Angifuni ukuye ukuthwala. Ngifuna nje ukushintsha isithwalo esizongiphilisa singabi ney'nkinga. Nobungozi angikufuni. Ngoba manje hayi sengenze kakhulu sengingabulala umuntu-ke manje. Manje ngoba kwayile sesexaka manje. Mangezwe isitori sakho wasixoxela lutho ngaso usofika kule level. Wazi ngani leso ufuna ukushintsha ngaso naso ngeke sifike la usuxaka khona njengami. Angazi bhuti kodwa mina into engiyifunayo isithwala esisha esinganamngozi. Iyona into engiyifunayo ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngiphinde ngibuyele ekuhluphekeni. eDustin nje ngeke ngikwazi ukubuyela khona. Yini exoshe eDustin oyibone ngesikhathi seDustin wabona ukuthi le ayikho right ukuthi wena ungabuyela khona? Ukuhlupheka. Hayi ngihluphekile. Empilweni nje hayi bekunzima. Shuthi manje mase kuthiwa ngibuyele emumva. Hayi ngeke ngisayohlekwa nabantu. Ngeke ngikwazi. Nale syndrome ukuthi abantu bazothini? Inkinga. Ngeke ngikhone ngempela. Ngcono kona ngithatha isithwalo esinye ngoba lesi sesingixakile.
Awukazi ukhulume nomlaphi lo wakunika lesi siqhakala mhlawumbe akushintshe. Ngakhuluma naye wathi nje ngeke. Kumele ngilethe umuntu, ayikho into ezowenziwa. Manje hey ngeke. Uneshwe ngani athi mangahle kuthiwa ke uthola omunye umlaphi ulethe esinye isithwalo lesi uzosikhansela ngani? Noma nazo ufuna ukukhansela lesi kuqala before kulethwe esinye? Shuthi ngiyoshiya ngoma ngolahla lelo khamba lo mthwalo yalahla. Ngiyongitshela naye lo mthwaliso omusha ukuthi hayi sowenza nje. Ngiyomchazela udaba lami kuqala. Before ngidlulela esithwaleni esisha. I'm sure khona indlela yena angeza naye ngenza ngayo. Besides ukuthi uyithola usudlula kuzona zonke legaba osoyibalile. Wena ke siqu sakho ke nje unayo umuntu othi uyamthanda lo uthandana nawe wesilisa. Hawu anginaye futhi angimdingi. Kanjani? Angiboni ukuthi ngiyophinde kibe naye. Hayi kulokho kwenzeka empilweni yami. Ngabona ukuthi umuntu wesilisa angisamdingi. Sengidinga nje ukuthi ngizame ukuyiphilisa mina phela. And njengoba uphila ngesithwalo akufanele vele ube nomuntu wesilisa wakho othi wena. Ngoba izinto ezidingakalayo mothwele ngeke kwazi ukuvumela ukuthi ube nomuntu wesilisa. So kwesinqumo sakho sokuyeka isikole ufunda ugrade 10 njengamanje nje ubula ubona namanje sasibona sisinqumo sawo isinqumo esiright noma sekukhona ukuyisola ngakho? Hey kukhona ukuyisola kuningi. Kuningi ukuyisola ngoba ukuba mhlawumbe angiyekanga. Kona mhlawumbe kube ngaqhubeka ngathandana naye ubhuti ngangayeka kodwa isikole. Mhlawumbe ngaqhubeka nemfundo ngaze ngafunda nasevarsity. Ngabe ngikude nempilo. Ngoba wayezothi eshona at least mhlawumbe nasamdingi. Ephathekayo ngikwazi ukufesa ngayo. Manje angifundanga ngayeka isikole. Impilo akusekho lula nokuthi sengina 27 sengingabuyela esikoleni. Akukho lula ngivele ngangidonsa kanzima. So wenze njani ngengane? Zagcina ayikwazi kubo, zagcina zibaza abanye abantu bakubo noma? Hayi basi. Azazana nabantu bakubo ngoba nami vela ngibazi. Kunzima. So wena uthi ugcina imali yakho ihlale ikhona as long as uzoshintsha isithwalo imali yakho ufuna ingayindawo ufuna ibe khona ufuna umuntu ozokwenza lesithwalo esilula kunaleso. Yebo, as long as mina nginemali phakathi nami nje ngiyakucela lokho. Sure. Hayi siyakuzwa sesasithembe ukuthi mhlawumbe nababukeli beBlack Life lapha ekhaya bazokuza futhi bayithole lento oyifunayo. Babe nama-advice ukuthi ungenza kanjani. Elakho lokugcina mhlawumbe olishiya kubantu abakubukele njengamanje abezolosisi oyigqaja kangaka ngokuthi yena lento anayo ngifuna ukuyidedela. Lithi elami lithi impilo inzima. Ungasiyeki isikole ukuqala lokho. Nanokuthi ungagijimeli ukuthanda imali ngaphezulu kwemfundo. Mina ngagijimela ukuthanda imali, ngathanda izinto, yingakho ngiyila namhlanje. Angiyithandi nami lento engiyenzayo. Kodwa manje ngenxa yokuthi impilo esengiyiphilile, ngeke ngisakwazi ukuyiyeka, ngibuyele phansi. Ngeke ngisakhona. Sis asibonga isikhathi sakho nokufika kwiBlack Lives Time ukuthi usizo uzolithola futhi nempilo izoqhubeka ngendlela wena ofisa ngayo. Yebo, hayi ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi ukuza kwami la kuzokwazi ukungivulela iminyango yokuthi ngikwazi ukuthola enye inyanga mhlambe engaveli ithi ngangisiza. Sibonga kakhulu. Ngiyabonga. Umsebenzi wethu ke njengeBlack Life ukhuluma nabantu sizwe izidolo zabo sixoxe nabo ukuze mhlawumbe nawe ekhaya kuzoba khona ukufunda nokuthola nokwenza mhlawumbe ucabangisise kwisinqumo nesinqumo osithathayo. Kodwa ke akukho ezandleni zethu simdecide ukuthi aphile kanjani. Kuphela siyahlala naye sixoxe naye simbonise sisikufundile sakubona kule minyaka sidila nezinto ezithinta isintu. Ukhumbule kanjalo asixabene nabalaphi bendabuko asixabene nabantu abasebenzisa izinto zesintu. Into esixabene nayo uqolwa kwabantu bakithi kusetshenziswa igama lesintu. Esikufuna ukubona abantu bakithi bephila impilo enormal kungekho umuntu ofayo kungekho umuntu oyithola esenkingeni. Igama lami King Sicaka ngokaluqa lezi impande zama-Afrika egama lomsakazo noma mabona kude wakho iBlack Life TV. Okwamanje sale kahle. It's the Black Life TV.